Sisuthi amanga wodwa sabantu abamnyama. Amanga esifidwe wona abantu bakithi axaka uSathane. Ake siqaleke sikhulume ngamanga esifidwe wona. Number 4. Yilamanga ukuthi usuku lokuqala umsombuluko, which is Monday. Usuku lwesikhombisa isonto. Amanga lawo esafundzwa wona abantu abamnyama, ayikho into kanjalo. Usuku lokuqala olwesonto, usuku lwesikhombisa olwesabatha enilazi ngokuthi umgqibelo noma uSaturday. Usuku olungcwele akulona isonto kodwa isabatha, which is Saturday. Ngisho eBhayibhelini kuMateyu 28, mufunda nje eBhayibhelini lakho kuMateyu 28 kuyavezwa kuthiwa ekupheleni kwesabatha ngosuku lokuqala. LamaBhayibheli amanje awasaveziki kodwa amaBhayibheli akudala lalisho ukuthi ngosuku lokuqala lwesonto, ngenxa yokuthi i-information ihlezi edithwa. If kukhona into abantu abayibambayo iyashintshwa leyo nto leyo, ifakwe ngolimi olwamanga ukuze abantu bazoloku bekholwa lamanga lawa abafundzwa wona. Ngisho iBhayibheli lesingisi la 10 years ago lalisho lithi on the first day, which is Sunday, Maria baya ethuneni laJesu. Lalisho lithi on the first day of the week, Sunday. So the 7th day is Saturday, not Sunday. Kuzothi number 3, amanga esafundzwa wona ilento yokuthi izinyanga onyakeni zu-12. Amanga lawo izinyanga onyakeni zu-13. Kahle kahle thina abantu, thina amaZulu, thina bantu sasinekhalenda lethu elihambiselana nani nenyanga, which is called the lunar calendar. Ikhalenda lethu lali-seasonal. For example, mekuthiwa uMasingana, yila khona abantu ababengena emasimini besinga bebheka ukuthi akukhona ukudla sekuvuthiwe. Yabo? Mekuthiwa Nhlolanja, yila khona abantu babebheka izinja ngoba izinja kwakuyisikhathi sazo sokukhwelana, babebheka izinja ukuthi azikhwelani yini ensimini la engaze zingcolise khona ukudla. Yabo? Mekuthiwa uNdasa, yila khona abantu babenokudla okuningi kundasile. So ikhalenda lethu lali-seasonal, sasinenyanga ezu-13. Inyanga yayiba no-28 days. Bese kuzoba khona inyanga yos-13 eyayibizwa ngokuthi uNdida ngolimi lwethu lwesiZulu. Leyo nyanga yayiphakathi kwabani? Yayiphakathi kwa-August. Yayiphakathi kwa-August benoJuly. So abelungu bayibulala-ke inyanga yos-13. That is why ezinye izinyanga ngoFebruary uphela ngomhla ka-28 noma ngomhla ka-29. Zonke izinyanga kahle kahle zayiphela ngomhla ka-28. So bayibulala inyanga eyodwa base be-eda izinsuku kulezi ezinye izinyanga. That is why ezinye izinyanga ziphela ngomhla ka-30, ezinye ziphela ngomhla ka-31. Yile nyanga yabulawa kwabe sekuedwa kulezi ezinye izinyanga. Okusho ukuthi umlungu wakho mekunika ibonus ujabule wena uthi umlungu wami uyangithanda, usuke engakuthandi, imali yakho vele usuke uyisebenzelile. Okusho ukuthi umlungu wakho mengakuniki ibonus usuke kurobhile, kunamandla akho nesikhathi sakho senyanga akudlile antshontshile. Izinyanga zu-13 not 12. Siphinde siqhubeke futhi, amanye amanga esafidwa wona yilento yokuthi iSouth Africa iSouth, kanti le ndawo okuthiwa ise-South ise-True North of i-Africa. Ila kwaqala khona yonke into kule ndawo okuthiwa ise-South Africa. That is the True North. Bese kuthi le ndawo le eyo-Egypt, eyo-Morocco, eyo-Tunisia, leyo ndawo is the South of Africa. Kahle kahle i-Africa imise okwa-L. Imise okwa-L i-Africa. Le ndawo le esenzansi ila khona u-Egypt. Bese kuthi le ndawo e-True North, le True North, ile ndawo ebizwa ngokuthi South Africa. The map was flipped upside down, kwaflipha amagama aphambaniswa. And okunye kumele ukuthi ukwazi ngemap okwamanga
esafitwa kona. I-continent of Africa iyona continent enkulu kunawo wonke ama-continent. Uma i-Afrika incane yindaba kulawo amanye ama-continent kuthiwa ba-overpopulated, badushelwe la e-Afrika yindaba. Bafunani le Afrika ngoba labantu abala e-Afrika abadla umhlaba wala, abadla yonke into yala, basuka kulawo amanye ama-continent. Bafunani le Afrika? And then sina sazobiyelwa emalokishini, sazobiyelwa ey'ndaweni ey'ncane, then umhlaba kwathiwa private property bayawu-owna. I-Afrika yona continent enkulu kunawo wonke, futhi it has been proven ukuthi lama-continent amakhulu amanye awu-4 angena khalakatha kwi-continent yase-Afrika, kuphinde kusale omningi umhlaba lo. Amanga esifitwe wona sabantu abamnyama. Bese kuzothi number 1, amanga amakhulu kunawo wonke esafitwa wona yila manga kaJesu. Lo ukuthi uJesu umlungu, le ukuthi uJesu futhi uwumsindisi wabo bonke abantu. Ake siqale kuleyo mlungu. uJesu akayena umlungu. uJesu it's a character eyakhiwa. Ngisho i-physical appearance yakhe yakhiwa. Kahle kahle uJesu ususelwa kuYesu. uYesu usuka kuYeshua. uYeshua noma uYesu wayemnyama. So uJesu it's a character yomlungu nje yakhiwa ukuthi idukisa abantu abamnyama bazibone be-inferior, bese bebone ngathi abelungu ibona abakhethiwe ukuze bezohlezi besubmita komaster babo. Upresident wase-Russia revealed recently ukuthi uJesu wayemnyama. Kahle kahle uYesu loyo ayekhuluma ngaye. Ngoba ngisho igama elithi Jesu, leli gama elithi Jesu igama lomkhumbi owuthatha igdila from Africa uyisa kephi, uyise e-America. Lo mkhumbi obizwa ngokuthi uJesus, which stands for Joint European Slave Union Ship, Jesus. And okwesibili, the letter uJ was invented 600 years ago. Kodwa uYesu bambethela 2000 years ago. So that's why ngithi uJesu it's a character eyakhiwa abelungu, into engekho, it's a fiction. Ucathi wena abelungu babengakunika izulu. Abelungu laba babengafuni ukuthi basherishe isitha eyodwa nawe, babengakunika izulu wena umuntu omnyama, bazi bakuthanda bu. Ucathi abelungu babengafuni ukusherisha itholethe nawe, babengakunika umsindisi wena, unika umlungu umsindisi, unika umlungu uNkulunkulu. Yini lo uNkulunkulu ekenziwa abelungu? Wake wezwa kuthiwa abelungu kade bothandaza entabeni ukuthi bacela ukuthi imvula ine yani imvula? Wakwakuzwa lokho? Umlungu lo ethi mekubona mehlangana nawe ashintsha ubuso, ucathi bengakunika izulu, ucabanga ukuthi wena uyobe usezulwini nabo. Labantu abangakufundi lemhlabeni othi uma uyohlala endaweni zabo babaleke nithi niyabheka senabantu abamnyama nonto banishiyile bafuna ukuba nani, ucathi nizobe usezulwini-ke nabo wena bakunika umsindisi. Labantu laba enithi menithathe ingane zenu noyifaka ey'koleni zabo baphume babaleke, kusale laba abahluphekayo ngoba bengenawo amanye amaminzi. Ucathi labantu nizobe usezulwini nabo bakunika umsindisi. Ukube uJesu uNkulunkulu ewumlungu njengoba besho, babengeke bakunike yena, babengeke bakunika ukuphila kwaphakade, babezomfihla ngathi bengafuni nomhlaba wakho, bengafuni nomnotho. Ucathi bangakunika izulu wena. Ucathi abelungu babengabulala omunye umlungu omhlophe njengabo, ebe umsindisi, bambulala abelungu babulala omunye umlungu. Iyayenza isense leyo nto leyo. So amanga lawo sifitwe wona ukuthi uJesu wayomlungu and uwumsindisi wabantu, kakhulukazi abamnyama. That was a fiction, that was a character that was created ukuthi idukise abantu ukuze bezohlezi beyigqila. Amanga sifutwe wona kakhulu abantu abamnyama. Sekuyisikhathi sokuthi izinto sizihlazile. Ungathathi into oyifidwe umlungu, kodwa buka yena uthi wenzani. Buka nje ngephasika. Wake wezwa kuthiwa kugingqika ibhasi nabelungu beyephasikeni. Sisuthi amanga wodwa uzolandela u-part 2. Cela ukuthi ngibambi la. Siyabonga kakhulu.